Mthandeni Indumezulu Maskandi Festival futhi uqeda kuphuma e-stage i-crowd ithini how's the vibe la kwindumezulu festival awuyibonanga Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Nangu phela uMthandeni esethi uzogqilaza yonke indawo, uzoba i-superstar kuwo wonke ama-genre. Ukusho lokho kwi-interview yakhe emva kwe-performance yakhe kwindumezulu Maskandi Festival. Asihambe ke somlalela-ke ukuthi uthini ngingamoshela isikhathi sakho. Uma ukuthi uyaqala phela ufika lana, share usubscribe-ile ukuze ungaphuthelwa ama-video abalulekile afana nalawo. So ashone khona-ke Ladies namagenge ngiphethe ubhuti Mthandeni Indumezulu Maskandi Festival futhi uqeda kuphuma e-stage i-crowd ithini how's the vibe la kwindumezulu festival awuyibonanga crowd ngiyibonile but kuwena ithini itshela abantu ukuthi ithini lo uyibone right but abantu banga expectani from you now mfowethu benga expecta inhlonipho enkulu njengamanje no music usezingeni eliphezulu kakhulu nokuthi ngizobhala nje music industry ngizobhala yonke indawo akuseyona uMaskandi kuphela manje music nje wonke umuntu akatatazele ngoba ngiyeza vele ngoba ngiza nje angizele uMaskandi sengizele nje music wonke ukuthi understand ukuthi Mthandeni is a superstar but ekugcineni but ingoma eyodwa osuke wayikhipha nje osho ukuthi le ubulala ngayo sengayikhipha yeah bulala ngazo zonke baba ngazo zonke yeah ngicela ungiphe iline yale eyodwa ithanda kakhulu sikade umzini Okay ke everyone izweleke esho-ke ukuthi uzogqilaza yonke indawo njengoba bathe sengishilo nanokuthi kushuthi uyazithemba ukuthi angafitha yonke indawo njengoba echaza nje ukuthi uzohlasela wonke ama-genre manje akasagcini kuMaskandi kushuthi angafitha angafani-ke no Scott Maphuma wathi uzama uMaskandi kubuzane kwahleka wonke umuntu. But anyway sivala lapho i-video yanamhlanje sibeka onqi. I really hope to enjoyile i-video yanamhlanje. If we enjoyile ngiyacela ukuthi usimeshe lo like button uphinde usimeshe nalo subscribe button and mina ke I will see you in the next video. Bye.